Akuvama umusa nezibusiso uNkulunkulu akulonde uphile uphumelele kama kuPastor Nick. Kukodwa ngicela kwena ukuthi le number isenze kuphela uma ungumlandeli we-channel kuphela. Sona nisenze bafitamba. Uyangifonela ku WhatsApp @inamandla Hadebe. Sawubona, cela ukubuza ukusho ukuthini uphupha uthandazela umuntu emanzini. Akachaza ukuthi umuntu amazelo umuntu angamazi. But ke yasenze kanje. Number 1, ngokujwayelekile uphupha umuntu ukupha oluhluma umthandazela. Sengasho ukuthi kungenzeka unogcobo nobizo futhi kade ukhonjisa ukuthi wena uphiwe amandla okuthandazela abanye abantu. Samuel oqala chapter 12 verse 23 futhi nami makube kude nami ukuba ngone kuJehova nguyena ngokuyeka ukunikhulekela kakhulu ngiyakunifundisa indlela enhle nelungileyo. Ngoba sikolose 1 verse 9 ngaloko nathi kusukela osukwini esezwa ngalo asiyeke ukunikhulekela nokuninxusela. 2 ngokwesinto ke uma uphupha umuntu kupha oluhluma umthandazela lungasho ukuthi kungenzeka wembethwe isidalwa somuntu wayekhuleka futhi uzokhulekela abantu baphile nawe ngokuhamba kwesikhathi. 3 omunye angayibheka nje kwesinye isikhathi umphupha umuntu kupha oluhluma umkhulekela noma kumthandazela lungasho ukuthi kungenzeka lo muntu kade umsiza ngokamoya ephulukiswa futhi ephiliswa ngenxa kaNkulunkulu noma ngenxa yesidalo sakho, depends ukuthi uyibuya kanjani. 2 ngoba sekoThesalonika 3 verse 1 elokugcina bazalwane sikhulekeleni uba izwi lenkosi likhawuleze lidonise njaloko kunjalo nakini. 4 kuyenzeka uma uphupha umuntu ubopha oluhluma umthandazela osuke likhomba ukuthi kungenzeka wena kumele lo muntu loyo umbonile uyomkhulekela futhi uzosizakala aphume enkingeni emkhumethe noma ke uzobe siyelulama eguleni okumbambile. Siyabonga besibeka la ukukhulekela umuntu noma ke abantu akuba umusa.